Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la uzohamba kufinyelele khona lo mbukiso. Mawuqala nje ukuba nathi ungakhohlwa ukucindezela subscribe button kanye ne-bell notification. Namhlanje sikuphathele udaba oluthande ukuba sensitive noma elizwelayo kwabaningi noma elethusayo nje ebantwini ngokuhlukahlukana kwabo ey'nkundleni zokuxhumana. Ilona ngicabanga ukuthi lihamba phambili njengamanje. La umfowethu la owazalwa ewumuntu wesifazane, kepha ekuhambeni kwesikhathi kwase kudevelopha ubulili buwumuntu wesilisa. Kusho ukuthi manje unobulili obuthi abube bubili. Ngapha ngaphandle kokukhuluma kakhulu, asike simfake sizwe eyichazela lokhu. Ubechaza esokhozini kuhlelo lukaSigqemeza noMroza, ayichazela yena mathupha. Asike simfake sizwele singaze sikhulume okunephutha. Sidlalisela indawo yethu wakwambona kuphi umuntu onjalo-ke la. So esikoleni-ke iy'ngane kade sezigalile vele sezingipopula noma nge-toilet noma ngithi ngidlala namantombazana noma ngidlala nabafana, ubona ukuthi yabona angifithi kahle because nabo bayakuphela kube ngathi nabazali futhi emakhaya babahlezi babekhuza kuthiwa bangasondelani nabo ngingabafundisa. Into engangibuza ukuthi ngingabafundisa kanjani into engizayelenayo. So emphakathini wakithi ziningi izinto engizibhekisile ezibuhlungu, bangicwasa yabona kube ngathi umuntu omubi, ngathi lento ngiyenzile because abantu abaningi mhlawumbe bakholelwa ukuthi kunabantu kuthiwa bayazenza ukuthi umuntu ushintshile, kanti mina angase ngifike lapho. Lesimo lesingibhekane naso angazi ukuthi silona sakhamuka kanjani, kodwa ngasibuka sesifikile nami. Okay. Ngivumela ungakwadi ngale mbuzo because eminye yabantu ufuna ukuba personal kakhulu. Angithi la asikhulumi ngomuntu obe umntombazane wayesesizizwe senemizwa yokufisa ukuthandana nabantu besilisa, noma sizoba nemizwa yokufuna ukuba umuntu wesilisa, lokho abakubiza ngo-gay, lesbian njalo njalo. Wena kuwe physically bekade unensizwa yakwamathenjwa ngapha, kodwa manje ngiyalibuka ukuthi unentombazane ngapha, kodwa manje sekuvela insizwa ngapha. Yebo, into eyalona eyangenza ukuthi kubonakala sengiyinsizwa manje ukuthi ngahamba ngesibhedlela. Uma ngifika esibhedlela because ngangigulela futhi esikoleni, kwakunezinto elokhu hamba phezulu kwesimo la. Ngithe uma ngifika esibhedlela wathola ukuthi amasende. Iyona into yaqala ukuthi ingibonise ukuthi ngempela lento ngangicabanga nami, because nami ngangicabanga lento because base baqalile abantu beyikhuluma. Manje aphuma nje asavela manje sebonakala. Abantu balo bang-operate ngonge 14/2022 bang-operate because babakhipha ngaphakathi bawabeka lapha phezulu evagina because bathi mangaphakathi bangi-cancer. Kodwa le ilona nawo bathiwe ngeke akwazi ukusebenzisa ngathola ingane. So kusho ukuthi-ke nabe uma ngihamba esibhedlela ngikuthole lokho ukuthi umuntu wesifazane ngaphandle kodwa ngaphakathi ngikhanyise umuntu wesilisa. Anginaso isibeletho sokuthwala ingane. Nalamaqanda ukuthi umuntu wesifazane ngama-period. Bathiwa nani-khasi evagina ukuthi sesinyeni silapha ikhapho siyagcina. So lokho kwangiphatha kabuhlungu because nami ngangayazi ukuthi ngiyithini lento leyo, ngoba wena mama kade ngithi mama ngichaze ekhaya nga-understand because umuntu ongafundile, umuntu ongabe and futhi kade yabona kuyihlazo yena because bazomgqeka abantu, even abantu basamgqeka abanye ngalesi simo kube ngathi ngazenzela. Ziningi izinto engibhekene nazo especially uma sengihamba esibhedlela. Khona nje kulesinye isikhathi ngingakho esibhedlela eNkosi Albert, so kwafanele ngisebenzise i-toilet yabantu besifazane because labantu besilisa kunekhefu ngingakwazi ukuyisebenzisa. Ngithe nami ngithi ngiyangena wavela ungathola omunye usisi wavela wascreama ebengathi bangazi wayibona ini, wazi wabiza ngoba yena ubona umfana manje. Wazabiza ama-security, wayekhuluma isiXhosa lo sisi, ngamkhomba namanje uma ngingambona. Wayelona wazi ngalekelelo lelinye i-security washo ukuthi yena isibhekane nezimo ey'ngafani empilweni. Usicela ukuthi bamxolisele bese kodwa akaxolisanga yena, wakhombisa ubudlova nje ngoba kunabanye abantu abanga-understand inkinga zabanye. Manje kwadinga ukuthi baze bekuvuleke bebone ukuthi noma wabatshela ba-understand. Ngabatshela la-understand le security lo muntu wesifazane because wayesebiza ama-security wayelapho because Albert kunama-security angaphakathi. Yo Melokhozi FM ndazi mina ngithiya yo Umadima. Okay, yini ubufisa ukuthi usizwe ngayo because mama ngi-understand as usho
Okay, wacela usuhlinzekile ubuntu bakho besilisa basuka. Njengoba nje ugqokile manje kukhona konke nje. Kusasekhona konke because kulona kuthiwe kufanele kwenziwe operation ukuthi ngibe umuntu wesilisa. Manje mina angazi mhlawumbe izokwenzeka nini kanjani because ngiyafunda manje nasesikoleni ngiyaphazamiseka kakhulu. Sekushokekile ukuthi iyenziwa kuphi ibiza kanjani? Kwathiwa bangawazi ukuthi bangikhandele ilo iphindise umuntu wesilisa bangifakeni kodwa ngeke kwazi ukusebenza normal futhi ngikwazi ukuthola ngayo ingane. So njengoba unemnyama kangani? Na 17 yeah, abantu abano 17 18 basuke sebeqala as much as sazi ukuthi akuvumelekile ukuthi beqale bejole kodwa basuke sebeqala bebona ukuthi akuleya ngane yakuphi leya mfana wakuphi kuwe uzukubonani. Cha ngiyabona kuyithanda intombazane kodwa ayikho engingayiqonda ngiyitshela because ade ngingasibona nesidingo sami ngoba semncane kakhulu ukuthi ngiyazi ngikhombisa indaba zo. Kodwa imizwa yakho uyayibona iya kumuntu oyintombazane. Ngoba angekho nje angathi ngiqonde ngitshele kodwa futhi ngiyabona futhi kuyangisiza kakhulu because abanye bayafisa ukwazi ukuthi umuntu because abantu abanye bayayiletha benza ngathi ngiyazi bafuna ukuthi information bathuya nangabazali babo ngoba nabo abazali banesandla enganeni because ingane sondliwa yibo. Ubona ingane encane esitolo ithi ke nake ngihlangane nayo ibuze ukuthi ke nake ashethe uyini wena ngoba ngizwile ekhaya umeme bekhuluma beno auntie nobani. So uyabona ukuthi balona bayakhuluma nanokuthi ukuthi uyafika amaphela uthola kuyakhulunywa ngesimo sakho uvela ungazi ukuthi nalento othunywe yona namhlanje uzobhala ama homework uvela ukuthi ish yabo ngaze ngakhubeka ke manje baningi abantu ukuthi kungaka ukuthi ngisho abantu abadala ukuthi umuntu ngiyakhuluma ungeke ukwazi nokuthi umphendule because umlo umuntu angathanda ukuthi ngikhande inzondo ngiphendulana nabantu abadala because abantu abadala kunzima ukuthi ungavela uphendulana nomuntu omdala phezulu nje ingabe bese ngikhethe ukuyithulela ngilona ngiqhubeke nempilo. So uma ngisakhanya bangithola ngisekunzimeni obunzima kakhulu angikwasekile emphakathini bangithatha yena wayilona ngihlezi njalo emzini wakhe ke ngamaholidi uyafisa ukukhombisa uthando lolu engalitholanga emphakathini. Umama naye sengiyambona ukuthi useyasamukele ngoba kade kunzima kakhulu ngoba ade fanele uqale kube yena osamukela isimo qala ngoba mina ngeke ngikwazi usamukele nangasamukele because nayo kunzima nakuye ngoba uyena ongizalayo uyena obhekana neyinkinga especially nje mangahamba isibhedlela njalo ngenyanga asinamali akunalutho akekho umuntu osebenza ekhaya kunzima kudingeka ajabule umashonisa noma aye emaplazini ayoboleka imali yabona ayolimela imali ukuze nesibhedlela mina isikhakhane kade ngisiza ngokuningi angisiza ngokuningi anginike imali mama ngenayo baningi abantu ade bafisa ungisupporta baba ukuthi khona abanawo manje. Okay, sakhuluma ngendaba yokusupporting ngiyafisa sivale manje kwesibhedlela nakumuntu ngibona umonyo omkhulu la e-studio nalabo ufike nabo bayabakhalisa le ndaba na sengoleni zokuxhumana bayabhala abantu hlobo lolu losizwa othi uyalicela kuma ukuthi khona abantu abalalele ngiyazi ukuthi iyayithinta ne-operation phakathi nokusho ukuthi umama akasebenzi njalo njalo ichaza abantu abalalele bebona ukuthi engaqala phakathi siyakusiza and just a young guy man nika izinto sengakwazi ukuzenza nalesibindi nje unaso ukwazi ukumelana nabo bonke lobo mthimba obukala kubantu abangafundisekile ngazi ukuthi inhlazo ozenzele lona kanti akukona ukwenza kwakho ungathini umuntu olalele ongakwazi ukukusiza uzubuyele injabulo nawe empilweni yakho. Into ethi bengisize ngayo kakhulukazi ngisacela ukuthi mhlawumbe basiza ngendlela because indlu esihlala kuyo ayikho esimeni esi-right yabona siniswe ngisho nama-exercise umalini izulu indlu imali baleli ilanga ngoba kuyanetha phezulu akukhandeki kona umama ngeke ngazi ukuthi angakhanda because akanamali eyolona banokuthi imali kwisibhedlela seyasiphelela impela sinaney'kweleti nje ezinye ezinye uyizamile mama ukuyivala ngayo abantu amadonate ngayo imali kuthiwa ngithenga impahla ngizama ukuyivala iy'kweleti ngicela bangisize ngalokho mhlawumbe bangiphe imali okwesibhedlela nanokuthi-ke futhi nginanekhono lokudweba mhlawumbe ngingayiphilisa ngangalo ama-house plan ama-designer nanokuthi kwesinye isikhathi ngiyakwazi ukuthi uma ngibona umuntu ngimdwebe ephume ikulokho-ke engangisiza ngayo nanokuthi futhi ngiyacela mhlawumbe ngolunye usuku kunikile mhlawumbe ngihambele ngasekhaya
okufundiswa ngento kanjena ukuthi ukungagcini uma kuthiwa kunomunye umuntu ofika endaweni mhlawumbe asithi uyasithola sakuleso simo ngoba abantu njengoba izazala ingane abazi ukuthi obhekana nasiphi bakwazi ukuthi basimele kungafani nami abangithethe ezumuntu olona ongaphili elona like inormal life. Inkosi yendawo inkosi Mgomezo inkosi yendawo Uthi Mathenjwa. Okay. Mama ngicela amakhosi ngithiya induna nobuholi bonke bendawo. Ngicela sifune babambe iqhaza kulesimo abhekene naso ngoba ngeke wazi ukuthi bangahlaselwa nini ngoba abantu abaningi bakholelwa ukuthi njengoba kade esho ukuthi bathi uyena oletha umkhokha omubi endaweni yengane ezinye seziyashintsha ngenxa yakhe engathi yena uthi abantu abaphile ngaleyo ndlela kanti yena akekho lapho yena into ethintekalayo ubulili obuvela kuyena akukho ukuthi yena usefisa ukuba umfana intombazana vaya lokho kucaca ukuthi sikhona lokho okufisa but siyabonga man mntu elakho lokugcina nge-assessment yakho mfowethu yini edinga ethenziwe la okubalulekile nje umfowethu sibonge kakhulu ngoba nami bengaludaba lami ubeka umfowethu uprofessor laphana abakosa ngedakamizwa kuma-YouTube la banechannel yabo kuthiwa i-MPTV1 ubeka ucela usizo khona ebeke udaba lwakhe so uthi mina ngithini uprofessor uthi ayimfowethu nansi inkinga lapha athi mfowethu le nto nami ngiyaqala ukuyizwa into engayazi the only way engakwazi mhlawumbe ngoba befuna nengwenya ngayithinda nengwenya isingwenya nanto udaba uma uthola ithuba ngazobhizi ngazangisondela but bekhala kathi mfowethu singakwazi ukuyofundisa umphakathi ngento kanje sibone ukuthi usizakala ngani ngoba into kanje asiyazi nami ngiyaqala ukuyizwa mhlawumbe ngenzeka ukuthi khona umuntu obheke naye oyifihlile but ube nesibindi ukuthi aphumele ngaphandle nobe ebheka nokuthi isimo sabasekhaya asikho kahle kunzima so ngizama ukuthi noma esikoleni uhambe ehlathini njengoba zaku nge-trip nje manje bayakhempa esikoleni kuyofunda ebusuku futhi impilo yakho ngenzeka ukuthi nakhona sayiphiphile yesebo njengoba bemqasa ngasendaweni so nje singacela kakhulu balele kulokho umphakathi nakuloko operation ke singazi ukuthi operation yes yebo no kemele samuthola labantu esijolo ukusebenzana nabo bayasibhekela impilo yakhe ukuthi operation enjani ngadingi imali engakanani then mhlawumbe sobuya kelanga kelilandelayo sezizosho ukuthi kubiza kangaka impela ngizothanda uprofessor kube nohamba naye kakhulu bese sithola ukuthi i-quotation ukuthi ithini sesingabuya naso kuyiveza akwazi ukusizakala nalokho akuveza kubalekile ukuthi ngempela afuna umphakathi educate lokho kufanele abana nje balalela abantu fanele nazi ukusiza nifaka einganeni eincane ezingazenzelanga and the worst part of it ukuthi usazala kwawena hey ungakwazi ukujikela amatshe endlini yomuntu oneclass mawuthi endlini eneclass na because kusengenzeka noma yini but sabona ukuthi uzoshela nathi story sakho emsakazweni usifundise nathi sifunde likhulu siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzokwazi ukukusiza uzophumelele isithuthi sakho sibuye nawe okay so sabona ukuthi sithola siyathola noma ethi ucingo 0677893082 eno WhatsApp na Facebook page ethu sizoyifaka nepost yabo lapho thola khona abafethu nenombolo zama contact details mntana yonke mntana bakithi abafisa ukunikela umntu ke uzobiyona namba kamuntu bana singamuxhumana nathi sinestory sifakala esishaya khona ukuthi indane sidingayo zebebhekile odokotela nami professor khona uyalokho uyalekelela sibe sesikhuluma into ezwakalayo sikwazi ukusiza lengane kodwa lapho khona yonke umphakathi lapho mfana buya ngakhona konje bengahlangana namhlanje nezinduna nabo bonke amakhosi yabaza amakhosi akithi abadlali umuntu nje okwazi ukuxasa lo mfana avikelwe izona insizwa zendawo namakhosi amanye endawo because le ingane yethu lezizilahle siyisekuphi akuyona into azenzele yona into engenzeka njona kweyakho ingane ngoba sazala nje sikhathi 8 o'clock so manje sengalenza already shakalombili kwenzakala kanjani ukuthi igcine ikulesimo ekusona nokuthi amapha ama-challenges ebhekane nawo kulesikhathi samanje engicabanga ukuthi thina siyisizwe nje singaphunga nomageba khona sekufundile kulolu daba nokwenzeka njengoba abanye bebona beshaqekile abanye bayaveza ukuthi hey thina siyayazi lento ukuthi into ekhona kepha sikazihlala nayo abanye bathi hayi bakhona esike sizwe kuthiwa banako lokhu kepha abanye nje ayi uyabona ukuthi hayi basathukile njengoba nathi sisayithukele ukuthi into eyenzeka kanjani le kepha uNkulunkulu wazi konke nezwile nama-details abafuna ukusupport ukuthi benze kanjani siyacela ilekeleleke siyisizwe sikaphunga nomageba ngiyazi ngesizwe sehluleka singakhohlwa futhi nokulike share subscribe senze konke
kule channel kwenzela sizomane sikuthulela nje iy'ndaba ezenzakalayo eNingizimu Afrika. Siyabonga.